Kube sengenelandela ifehluleka uzobe enowurichanga lo mhlambe enkulu then uma sebeqedile bona laba abadlali lo then sotetela abadlali benze bona uma ke umdlalo wakhe let's say ushaya u30 umdlali wakhe washaya u20 then uzobe seplaza kube u50 then bazo-eda abadlali bazo-eda inambeni zabo then uma befeyile bonke ke laba bayowina i-team yakhe then yena yobe sehlomulana okay uyaqala ke khona manje 3 2 1 go 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 no 20 now says yamuka okay ayasiboneke 15 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Yes, I can't do that. She had 50 up. She had 50 for that. Paulo! I got 50 up. Yeah, I got 50. I went out. Hey, you got 50. Okay. So, who will pay now?